Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka iy'nhlobo ey'ntathu zey'fenqo. 1. Sizobheka isenzasilwane. 2. Sibheka isihlonipho. 3. Sibheka umbhinqo. Ake sihambeke sibheke ukuthi isenzasilwane siyini. Uma ngabe sikhuluma ngesenzasilwane, into ephilayo engasona isilwane yenziwa isilwane noma yenziswa izinto ezenziwa isilwane. Kwisenzasilwane-ke kuthathwa umuntu afaniswe nesilwane ngenxa yobunjalo bakhe noma izenzo zakhe ey'thile azenzayo. Njengoba negama liyichaza-ke ukuthi isenzasilwane, okusho ukuthi sithatha into ephilayo ewumuntu siyiyamanise nezenzo zesilwane thizeni. Ake sithathe nazo izibonelo sibone. 1. Sizothatha umusho othi izintombi ziyatelebhela ziyokha amanzi. Kuloya musho-ke kukhulunywa ngey'ntombi ekuthiwa ziyatelebhela. Siyasazi-ke isilwane esitelebhelayo ukuthi ihhashi, okusho ukuthi iy'ntombi lapha zenzisa okwehhashi uma ngabe lisuke litelebhela. Ngakho loya musho sithi isenzasilwane. Ake sithathe naso isibonelo sesibili. Sizothatha umusho othi uyabhonga izinhlungu. Siyabona-ke kuloya musho kusetshenziswe igama lokubhonga. Siyazi ukuthi isilwane siyaye sibhonge ikakhulukazi uma ngabe sihlatshwa inkomo. Okusho ukuthi loya muntu wenzisa okwenkomo uma ngabe ihlatshwa isuke ibhonga. Okusho ukuthi naye uma ngabe kuthiwa uyabhonga wenza sasilwane noma wenzisa okwenkomo ngenxa yey'nhlungu. Ngakho loya musho sithi isenzasilwane. Ake sihambeke sibheke ukuthi isihlonipho sona siyini. Isihlonipho indlela yokukhuluma ngento esabekayo noma ebuhlungu ngokusebenzisa amazwi athe ukuthamba nangayigaguli into ngegama elilumelayo. Uma ngabe-ke njengoba negama liyichaza, uma ngabe sikhuluma ngesihlonipho sisuke sihloniphisa into thizeni noma sisuke sihloniphisa inkulumo, singayibeki iy'nqunu njengoba injalo, kodwa siyihloniphisa sizama ukuyigwadisa siyibeke ngendlela ehloniphekile. Isihlonipho-ke sisebenzisa igama elithambile nelizwakala kamnandi esikhundleni segama elicokeme nelisindayo. Njengoba ngisho ukuthi isihlonipho sisuke sihloniphisa inkulumo thizeni, inkulumo singayibeki iy'nqunu njalo, kodwa sizama ukuyihloniphisa siyibeke ngendlela ehloniphekile. Ake sithathe nazo isibonelo sibone. Sizothatha umusho wokuqala othi baba uyaphosisa. Siyabona-ke lapho kuloya musho ukuthi igama elithi uyaphosisa liyisihlonipho leliya gama. Noma limele igama elithi uqamba amanga, okusho ukuthi ubaba lapha uqamba amanga, kodwa ngendlela yokuba umuntu omdala kuyaye sifanele ukuthi inkulumo siyihloniphise sasebenzisa igama lokuphosisa. Ngakho loya musho sithi uyisihlonipho ngoba sihloniphile lapha ubaba obeqamba amanga sathi uyaphosisa ngokusebenzisa igama ukuphosisa eliyisihlonipho. Asithathe nawo umusho wesibili othi umkhulu ubebudlile emnandi namuhla. Siyabona-ke kuloya musho ukuthi sikhuluma ngomkhulu esithi ubebudlile emnandi namuhla. Igama lapha kuloya musho elithi ebebudlile lisho ukuthi ebephuzile. Okusho ukuthi lapha siyihloniphisile inkulumo noma sihloniphisile igama lokuphuza, sasebenzisa elithi bebudlile. Sizama ukuhlonipha njengomuntu omdala. Saphinda sasebenzisa lapha kuloya musho igama elithi emnandi. Igama lelana elithi emnandi liyisihlonipho elimele igama elithi edakiwe. Njengomuntu omdala osekhulile kuyaye sifanele siyihloniphise inkulumo uma ngabe sibeka noma uma ngabe sikhuluma ngaye noma naye. Sizama ukuthi siyihloniphise inkulumo, ingakho sisebenzisa igama elithi ebebudlile emnandi, ephuzile, edakiwe. Ngakho loya musho siyaye sithi uyisihlonipho ngoba uyaye usebenzisa amagama ayihloniphisile inkulumo.
Ake sihambe-ke sibheke umbhinqo. Uma ngabe sikhuluma ngombhinqo noma umbhinqo yilapho kusuke kuhlanekezelwe amazwi ukuze azwakale esho okuphambene nalokho akushoyo. Uma ngabe sisuke sibhinqa-ke noma ukubhinqa ukusebenzisa amazwi achaza okuthile kepha kube kuqondwe okuphambene nawo. Kungasetshenziswa-ke amazwi okuncoma kuqondwe ukugxeka. Ngamafuphi-ke nje ukubhinqa ukusebenzisa amagama ahlanekezela incazelo. Ake sithathe nazi isibonelo sibone. Sizothatha isibonelo sokuqala esithi angadliwa kanjani lo osekanje. Siyabona-ke kuloya musho ukuthi inkulumo leyana ihlanekezelo. Siyazi ukuthi noma ubani uyadliwa, akekho umuntu ongadliwa noma ngathiwa usekangakani noma ngathiwa uhlakaniphe kangakanani. Okusho ukuthi loya muntu loyana ubebhinqa uma ngabe kuthiwa udliwe ehlakaniphile. Ake sithathe naso isibonelo sesibili. Waze wayinono bo lohlala lapha, ngibingelelwa iziba eminyango. Siyabona-ke kuloya muntu okuthiwa uyinono. Leya nkulumo iphendukezeka kahle kahle bekufuna ukuveza ukuthi uyinuku ngoba nayo inkulumo ethi ubingelelwa iziba eminyango, okusho ukuthi izibi zigcwele nasemnyango. Uma ungena nje eminyango khona izibi, akukwazi ukuthi ungathi umuntu uyinono kodwa kube kuneziba eminyango. Uma ngabe ungena nje uhlatshangezwa izibe bese sithi lowo muntu uyinono, okusho leya nkulumo ibe yibhinqa uma ngabe ithi uyinono, kahle kahle ibe iqonda ukuthi uyinuku. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sixanxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwa-YouTube channel, ushiye ukuphala kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.